Hello everyone, welcome back to Cele Live Show, and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi episodes and today talk about umkhokha. Njengoba kade ke sisisabalela indaba zokushiya kamama ke uDidi Malinga udlala indawo kaMamzobe laphana ke kumkhokha la ezinkundleni zokuxhumana. Iso lezo ke liqinisekisile ukuthi impela uyahamba ke uMamzobe noma ke umama uDidi Malinga odlala indawo kaMamzobe. Laphinde laveza ukuthi ke indawo yakhe izovalwa ngumlingisi osemkantshubovu umama ke ubaby Cele obedlala indawo kaGabsile laphana ke kuZalo. He character kuZalo guys bingasenasi story. If ubukuZalo uyazi ukuthi cha indaba kaGabsile kuZalo ibingasekho. Ngiyacabanga ke ukuthi ke she didn't hesitate to take this opportunity yokudlala indawo kaMamzobe. Okuyicathulo ke ngokwami engibone ngazi ukuthi cha zu oversize laphana kuyena ngenxa ke yegeba elivulwe umama uDeli elingisa le ndawo kaMamzobe nekuyona ke emenze intandokazi kakhulu kubantu la eMzansi. Yize ke abanye besebemthatha serious sebethi nje basafuna nokubuka umkhokha ngenxa ukuthi ke uMamzobe uhleze ewina, but guys istory indaba yakhe guys yokuthi nje ahluphe lapha ebandleni afuna ukuhlala esihlalweni naye ibadinile abantu abaningi bayikhompela nangesiko bathi nje ku wrong yonke lento eyenziwa lapha yana. Ngokwembiko ke umama uDidi Malinga ushiye isigubhukane ngenxa ukuthi ke ubengeneme ngezinye zezinto. Iso lezwe lithi lithola ukuthi uDeli uzogcina ukuqopha ngenyanga ezayo uNovember, kanti ukubonakala kolomdlalo uzagcine ngasekupheleni ke konyaka. Ongaphakathi emidlalweni umkhokha uveza ukuthi ke eqaleni kwaleli sonto ubaby ufake incwadi yokwesula emidlalweni uZalo njengoba beseshelwa ke abomkhokha. Ubaby ubone kungcono ukuthi ashiye kuZalo aze ngapha kumkhokha. uDeli indaba yakhe kulomdlalo igcine ingalungisekanga ngoba kuvela ukuthi kukhona izinto ekade ekhala ngazo kodwa egcine zingalunganga. Wasekhetha ke ukuvele ashiye kulomdlalo ngoba engajabule. Kuke kwavela ke emthombeni yabezindaba kuthiwa ukhala nangempatho engeyinhle yangaphakathi ke kumkhokha. Wakuveza ke guys umama uDeli laphana ke ku social media wayeposte ku Instagram waveza ukuthi ke isikhalo sakhe wabhala nje into eyibhlungu ubona ukuthi ke kunento eyimhlukumezekile. Wathi kanti amalungelo wabo ayocindezela kuze kube nini. Wathi angikhulumi ngagama lamuntu kodwa nje ngiyabuza ukuthi thina njengama actors ubani oyosimela noyokusilwela. Emva kwalokho guys kwase kuvela ukuthi ke uyashiya kulomdlalo. Okunye okungacaci ukuthi kuzokwenzekalani ngendawo kaBaby Cele laphana ke kuZalo. Bazoyiqeda noma bazomreplace, which I think kuzobe kuchitha isikhathi guys njengoba ibingasekho into abeyenza kulowa mdlalo. Thina abanye guys sabona mhla kushintsha igeneration iba igeneration the legacy ukuthi hayi bakithi lapha ku TV akekho umuntu onga replaceeki. Zinjalo ke bakithi indaba umbuzo kosele ukuthi ucabanga ukuthi uBaby Cele uzokwazi yini ukureplace uMamzobe guys, uzokwazi ukureplace umama uDidi Malinga? Ngoko experience yami nokubuka kwami TV angikazi ngimbone edlala indawo la abachiki khona noma engamenza aqualify noma engamenza akwazi ukureplace umama uDidi Malinga. Leya character leya uyidlalile lo mama kakhulu and we cannot take that away from her guys. She really played that character and I think abantu abaningi baba interested kumkhokha because of her. But okay guys, we cannot see ancisha ithuba umama uBaby Cele akalindwe angene kulabo ababuka iThe River. Niyazi ukuthi ke ulindiwe sasimazela kumbango, sasingakazi simbona edlala icharacter la eyayikhipha lo devil awuyena laphana kwiThe River. So guys akanikwe ithuba naye ke umama uBaby Cele, but ke nawe ungacomment la ngenza nsosho ukuthi ngokwakho ukubona ubona ukuthi usuitable yini ukuthi anga replace umama uDidi Malinga. The guys beke bathi ke abanye shwashwila ku social media bathi engazi ukuthi umuntu ozoreplace umama uDidi Malinga ukhethiwe we generation noma uFaith from House of Zwide, which I think guys because ngangambona edlala indawo vele yokuba umthakashana laphana ku The Hate. So I thought yeah this one is a suitable, but anyway guys nali ithuba ke linikwe umama ke uBaby Cele. So guys, do leave your comment below and share your opinion. Bye.